the school, the administration, the teachers, everybody who is responsible for our being here. We are grateful for such a wonderful opportunity to plant the seed of which is the word of God into these young minds. Amen. Amen. We are going to read the book of John, chapter number 15, verse number 1. Asisha Sonke City, John 15, verse 1. Well, my name is Pastor Skhumbuzo Shezi. I come from Esontweni. Niyabona la Esontweni eduze ground? Yes. Yes. That is the Victorious Restoration Church International. That is where I come from. Amen. Amen. My name is Skhumbuzo, and I am here to talk to you about Jesus. Can we all say Jesus? Jesus. Can we all say Jesus? Jesus. Say, Jesus loves me. Jesus loves me. This I know. This I know. For the Bible tells me so. Tells me so. One day I will teach you that song. But I guess here's when likankulunkulu lithi zikankulunkulu uthi uJesu mina ngingumlimi. Uthi mina ngingumvini, ubaba ungumlimi. Asisho sonke sithi mina ngingumvini, ubaba ungumlimi. Amen. Amen. uJesu nje usho njalo uthi yena ungumvini wona ubaba uyini? Uthi uJesu yena ungumvini wona uNkulunkulu uyini? Ngicela nikhumbule lokho. Uthi uJesu yena ungumvini wona ubaba yena uyini? Can you all say Jesus says? Jesus says, I am the true vine. The true vine. God the Father is the vine dresser. uNkulunkulu is the farmer. uJesu is the vine. uJesu uyisihlahla. uNkulunkulu umlimi. uJesu thina sivela kuJesu. Singamagatsha. Uma sihlala kuJesu sizophumelela. Asisho sithi mina ngidalelwe into enkulu. Uma ngihlala kuJesu ngizophumelela. uJesu ungumvini owona. Okay. uJesu ungumvini owona empilweni yakho. uJesu ufuna ukukuphumelelisa. uJesu uyakuthanda. uJesu ukhona nawe noma ikephi la uyakhona ni Yesu? Yes. Noma ususekhaya, noma usuhleli wedwa ekhaya, noma usuhleli nabazali bakhe ekhaya nogogo, ubani nogogo la? Yes, ngosuhleli nogogo uJesu khona lapho ni Yesu? Yes. uJesu akasoza kushiya. uJesu noma mina sengihambile, angithi niyazi mina ngizohamba manje? Yes. Nina nizosala emaklasini angithi? Yes. uJesu khona lapho eduze kwakho. Ake sizungeze sonke sithi uJesu nami. uJesu hamba nami. Angingedwa. uJesu nami. Okay, bhekani mina manje. Now, eBhayibhelini khona umfana kwakuthiwa uJoseph. Asisho sonke sithi uJoseph. Asisho sithi uJoseph. uJoseph utholakala encwadini kaGenesis chapter 37. Asisho sonke sithi Genesis 37. Okay, i-conclusion ke ngicela ungizwe kahle. uJosepha wayemncane njengawe. Kodwa uJosepha wayenephupho. Asisho sonke sithi I know Joseph. Joseph was a small boy. Joseph was a small child. But Joseph had a dream. uJosepha wayenephupho. Lokuthi uzobusa. Okay, ngikhuluma ngethu. uJosepha wayenephupho lokuthi uzoba into enkulu. Asisho sithi into enkulu. Asisho sithi uNkulunkulu ungidalela into enkulu. Ngizophumelela. Ngizoba udokotela. Ngizoba unjiniyela. Ngizolalela eklasini. Isho kakhulu ithi ngizolalela eklasini. I will be obedient. I will obey. I will listen. I will study hard. Because I am like Joseph.
Because Joseph was small like me. But Joseph had a dream. And Zanganje had a dream. Joseph was a dreamer. He had big dreams. Okay. Your greatest job, umsebenzi wenu nina nonke njengoba nina ukuba namaphupho, yes? Umsebenzi wenu nje lo. Into okumele uyenze ukuthi ube nani? Unalo iphupho wena. Na unalo iphupho ngithi. Na unalo ngithi. So nawe uba nelapho. Na ube nelapho. Yes? Ngithi nami nginelami. Ngithi nami nginelami. Ngifuna ukuba udokotela. Ngifuna ukuba engineer. Ngifuna ukuba president. Ngifuna ukuphumelela. Yes? Okay, fana namehlo kusesiqedile. Uzoshola amazwi emva kwami egameni lika Jesu. Ngiyathandaza. Empilweni yami. Amandla kaNkulunkulu. Awabonakala. Wena nkulunkulu. Uthe egameni lika Jesu. Esicelayo. Uzosenzela. Say I decree. And I declare. I declare life over my life. I am successful. I am victorious. My life will break through. My life will overcome. Let the power of the Holy Spirit be with me. Let me be wise. Let me be wise. Let me be wise. Angithola ukuhlakanipha. Angihlakaniphe. Mangibe smart. Mangipase. Let my grasping ability be amplified. Angibambe. Into ngifundiswayo. Engene engqondweni yami. Angihlakaniphe. Angipase. Egameni lika Jesu. In the name of Jesus. Let the power of God surround me, indwell me, empower me, cause me to be wise. In the name of Jesus. Amen. uNkulunkulu nani kuyo yonke into eniyenzayo. Igama lami usikhumbuza ngithi niyakwazi esontweni la ngikhonza khona. Yes. Ngiyanimema nonke kusasa ngo9 nifike ngobuningi benu Yesu. So besinenkonzo la khona sizolithandazela sinifundise ngalo Jesu. Uba ufuna ukwazi ngoJesu. Okay. Nonke nizofika kusasa. Nizofika. Nifike ngo9 ngobuningi benu nimeme nabangani benu bakwezinye izikole nifike nonke Yesu. Kuzobe khona into ekuthiwa umkhosi wePhasika. Asisho sithi umkhosi wePhasika. Asisho sithi uJesu wafa. Wavuka. Ukuze thina singabe safa. Amen.